La ufuna ukuzizisa. Nami ngiyaqhaza ngiurasta. Uyangichallenge. Wethu, igezi lenza kwenza yona. Igama layo kuthiwa Nyathela enginyathele khona. Kuthiwani? Nyathela yapha enginyathele khona. Right, ukuthi ngiyakwenza into ukuthi uyenza lawe njengamanje. Ungapasa upasile. Ungayifika sethi nazo amaroza thwala. Mana ukhangele kuqala ukuthi uyenza njengami. Mana khona apho. Ukhangele kuqala. Sambe baba. Sambe sothi sambe. Utheke kahle kahle la ehe. Kuyenze njengami. Ikhalele. Sovito. Chega na hora. Nyathela benyathele khona. Saberasa mshayele sana. Ipo hili. All right, Rasta. Mana kuza abantu. Uyenze khona. All right, maybe wale kunzima, wale sikwazi ukulula nje. Ukulula nje uyenze ukukodwa nje lawo. Ujayive uzuwe Rasta. Sabe. Okulula Rasta, khona ujayive uzuwe. Sabe ngimbuze ukhangele la. Jayive uzuwe Rasta. Jayive uzuwe. Mshayele. Shona kwazi Rasta katwenza. Shona kwazi Rasta. Mana ngenze so. Yemphakathi. Uyenze khona uRasta. Uyenze zona. Aliyamuza mfana yala manje. Hayi uRasta yenze njani? Ukaqale mina ngilandeni. Eyenzokwakhe la ngilandeni. Kambe maana Rasta wange wasikasi wena. Uchofu yazizwa ndio. Kitu mfana mwana kwa mzuri. Kitu mfana mwana. Owe ana mzuri mfana mwana kile kitu fast. Asabereza. Ereza kaslingi pana. Tunaweka chozi sasa.